ngikhohlwe ukukhuleka ungangezwe lapha sisizweni lakhe uthi bayede hlangana amakhosi bayede hlangana umhlabathi ibingelele nawo uNkulunkulu nakubantwana bonke baseNkulunkulu nomkhandlu wonke ohamba nengonyama. Ngibonge-ke nengonyama namhlanje kuleli sabatha isivakashele kuleli sabatha namhlanje. Ithi khula bayede. Kukhona-ke bantwana baNkulunkulu izinto ekufanele ngizisho. Eziwuphatha kabi umoya wami. Khona into embi eyenzeka la ebandleni bantwana baNkulunkulu. Kade ngisempande. Fundiswa khona ukuthi baba ubona umuzi ungaphili. Abantu babanjiwe ukuthi bangizi. Bangayilithi futhi neminikelo. Ngabe niyabona yini ukwanda kwamakomiti uthakula libandla? Niyabona ukuthi ibandla niyalibulala. Ana ukukhumbula ukuthi baba mkhulu wathi leli bandla ulifuna kunyenhla isuthi. Kufanele ikomiti uvukeleli yini inkinga yakho nefunakala amakomiti nomsebenzi wawo. Ubaba wayehlala ekhala njalo ku-frontline. Ngabe sekuvuke yona yini into baba ayikhala ngayo? Wayekhala njalo baba uthi khona bajeke ibandla. Mina fanele ngithini? Ngizothi mina khona abaphathisa amasondo bayebona inqolo yabo kodwa abaphathisa amasondo. Bala phakathi kwenu. Ezolo lokube ngiseswazini. Ngiyabela befundisa abancane kabi. Laba babesele benzani? Manaza lethu kuphekula kuqala kanje sithi siyali abanye bebejozela le. Konke ebhlungu abenyenzayo. Sukekini uzala. La usufika uyahlakanipha la. Sekhona izinto ezaziwa uwe, hayi uFembe. Umuntu akukhumbula ukuthi mhla efikala ukufika la wayezokwenzani. Ngoba kuyenzeka umuntu aphume sephakathi. Yo la sizokholwa. Mawe lokholwa esize ngako la ukuhlula. Hamba uphumule ekhaya. Amen. Ngiyabuza abantwana baNkulunkulu ngabe saqala bona yini ukuphekula? Uyazi ukuphekula ubona ngani mase kuqala? Ubona ukuthi masiyali abanye bahosha inyawo bahlehle. Babe nemhlangano yasebumnyameni. Kodwa mina bathi siyalithanda unyaze esuku bakhuluma okunye. Yini indaba amanazareta singakhuluma into eyodwa singabanazareta.
ulimi lethu luhluke. Ushembe weManazaretha akakhiwa uyazalwa. Kade baqala abantu ukwakha ushembe eBhidlika. Ngoba ushembe wakhiwa uyaBhidlika. Waba khona umkhulu ilanga. Waba khona ushembe umama waBhidlika. Etuthiwe ubaba omkhulu. Waba khona umkhulu inyanga yezulu. Waba khona ushembe waBhidlika. Bakhona ubaba waba khona ushembe waBhidlika. Angazi ke lokho esenizama ukwenza into lenzani. Abaningi bamakhili ushembe. Kodwa namhlanje bakhala bakwelinye iminyama ihlathi kusho bona. Bafisa ukuza la abanye bacashe lapha phakathi kwethu. Ngoba bafunda incwadi ngekhaya baza ke bafunda into ephakathi encwadini. Ukuthi incwadi ithini. Base bebona ukuthi bangamakho nje bakakhiwa ushembe webantokosi uyazalwa. Uyazi mina noma ungacasha phakathi kwabantu kodwa mangibuka isibongo sakho ngizongibona awungithandi. Noma ungacasha phakathi kwabaningi ngigqoka into efanayo emhlophe kodwa mangibona amahlamba ngibuka isibongo sakho siyakhuluma isibongo ngoba ngabe ngibona inhliziyo ngabe iyakhuluma inhliziyo manje ifihlekile. Yeke lento lenzayo nina abasebenzi bomnyama ngeke niphase. Amen. Namhlanje silayelinda sizoncenga oshembe ukuthi basiphe ukhiye. Ukhiye ukabili webantu benkosi sonke sokuthola. Omunye ukhiye uyavula omunye uyavala. Nalo uzomvalela ukhiye uzobe uphethe. Phela ukhiye uzothola mangabe wena usebenzela ukhiye ngenhliziyo yakho. Ovulayo. Mawusebenzela ukhiye ovalayo ngenhliziyo yakho uzokuvalela kodwa uzobe ukhona ebuhleni. Zophuma zonke ibusi ebuhleni hamba ungaphethe lutho. Mawuzonda mina kanti usukuyaphi ebuhleni. Mawuthi angiyena mina usuke uzokwenzani la elinda. Awuyingani lo uthi uyena. Abanye bathi asiyazi lesiyenzayo. Bazosihlula basethemba izindle. Mase siwinile base bethula. Bacasha phakathi kwethu. Isitha esikhulu lesi sicashe phakathi kwethu. Abasethemba izindle hayi bahle. Ngoba basheshe bayikhethela indlela yabo. Ususele la ucashile uyisithe esikhulu salomNazaretha abasebuhleni. Engabe uyogezwa nini? Behlale begezwa nje abantu. Lo suka nini ubhica ogcwele amehlo akho? Kaze uyoqhamuka kushembe ukwenza ukholwe. Hayi khona inhliziyo yomuntu.
kaziyo qhamukaphi ushembe ukuthi mayikhuluma nawe bese uyamuzwa ngoba lo yimina uthi akuyena ukuthi into enhle ayihlali into esifweni somuntu ayigcine ugcina setshela abanye ukuthi hayi akuyena mina ngithi nguyena njengoba sila elinda nakhona bekunzima ngoba angazi amakomiti amaningi angaka ukuthi yini usizo lakho ngoba anisizani niyahlekana asizile la ebanjeni ukuzohlekana kodwa la ebanjeni sizoduduzana othi omunye mayekhalakathele emgodini umphose intamo umkhiphe emgodini ungangihlekethe ungele emgodini ungajabuleli isono somunye umuntu ngoba nakusasa kuyeza kuwe Sikulo muzi waselinda maNazaretha umuzi omkhulu kakhulu lo muzi lo muzi wakhe ngendlela enzima kabi futhi elula ngoba kukuhlushembe usezwile sizwile ingonyama ekhona lesikhathi umkwala juba uthi kunomuntu owezimanga la eNanda eThekwini nemangaliso usenesifiso sokuthi ambone lo muntu owezimanga nemangaliso sebese bemphelezela ke sebeyiphelezela ingonyama iya khona ePhakameni mayifika ePhakameni imfice uBhombela Ngesathi imfica uBhombela kukhona umuntu owayishoshela ihamba ngezinqa. Ngesathi hamba ngezinqa izintuli zisukuma ziyothela ingonyama. Usethi uBhombela wena wenzani uthela ingonyama ngezintuli sukumabe manje. Watibula lo muntu ngoba phela wayazi ukuthi akahambi. Kodwa ngithi sumuhambo ngempela wathi sesumile lo muntu esehambela ngenyawo zakhe. Kwangagcina lapho kanti ingonyama isazobona ingane ezalwa lakithi. Phela zali intombi ezinhle thina. Awuzali intombi ezinhle la ekhaya. Ongcwele. Awaseyibona udadewabo omkhulu wami. Wasebona yasibona ngonyama ukuthi ayisingaphila lapha. Wase kukhulunywa ke wagcina seshadile ke ugogo wethu la esigodlweni. Wase wakheka nobuhlobo obungapheli namhlanje. Wasebona kusukuma isishosha wasethi makusukuma isishosha singathintwanga wathi lo muntu lo yamfuna lo muntu ayangwakhela isibhedlela
sabantwana baseNdlunkulu. Yisi isibhedlela sabantwana baseNdlunkulu lesi sikusona namhlanje. Namhlanje ke lesibhedlela sesigeza bonke abantu ngamaNazaretha. Abantwana baseNdlunkulu amaNazaretha kakhulu ngoba namhlanje sizogezwa la. Sigezela ukuthi sifiye ebuhleni kuJulayi. Sibahle. Siufanele umhlangano kaJulayi. Angazi ke wena usenamaqhubu nabantu. Usekhona abantu othi uyabazonda. Usekhona umuntu othi awumphiwe. Kanti khona abantu abaphisanayo yini? Awukhona nekade elikhulu. Nkosi yami le. Bayathi Nkosi yami le ikade. Kade ngaligcina. Angajabula ikade elikhulu. Bese ngeke usungilahlile. Ake uheleze uthando phakathi kwenu maNazaretha. Phele ukubona ngamehlo amabi. Umuntu omuka amehlo ayakwazi ukuhleka. Amehlo ayakwazi ukujabula. Umuntu akuwe ngamehlo ubona umuntu uthokozile ebuka wena akakhulumi ngomlomo. Umuntu uyakwazi ukubona umuntu mayekuwa ngamehlo ubona eyicasuka lo muntu wabuka mina wacasuka washintsha inhliziyo. Washintsha ngisho ubuso. Thandanani maNazaretha nibe munye. Sake sahamba noNtombela noShozi nabefundisi noNzama siya eBloemfontein. Sezwa ingoma emnandi kabi lapha eBloemfontein. Ekufanele ikitaze ehlizweni zini maNazaretha. Ethi le ngoma kumnandi ukubona abantu benkosi behleli bethandana behliziyonye. Yayiculwa beyinkonzo. Kodwa sasimdibi nabo ngaleso sikhathi. Kumnandi ukubona abantu benkosi behleli bemunye bethandana behliziyonye. Yabe nina njalo. Celani uNkulunkulu oshembe anikeze inhliziyo. Uyabizwa Nkosi Solomon Linda uyabizwa Nkosi Solomon Linda
Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu inkosi izinkosi. Bahamba abantwana kaNkulunkulu kwafika isikhathi sabanzima. Lapho isilo esizala lesilo sila eduze kwami. Esathi masifika ebuhleni sase siyavalelwa. Ngeke ngasavalelwa bangangekho mina. Kodwa kuthiwa savalelwa. Ngoba umubi mayesefika ezophinda okuhle akabonakali. Angagqoka nje bagqokile kathi nguye umubi. Bangasavele nezimpondo phela singabaleka. Ezophindisa lobu bungcwele nobuhlobo obuhlangane phakathi kwendlunkulu kaZulu nobukhosi bakwaShembe. Nganazetha kwabanzima-ke ngaleso sikhathi. Ngoba ngaleso sikhathi ubaba wayefudumele, isilo sasizobona ubaba. Sase siyavalelwa. Sajika isilo sadinwa. Sathi ngivalelwa ngizobona umne wethu obani abangivalelayo. Banazela lo fanele igeze into babe nizile yonakala. Wangeniswa makuthi usho ukuthi wangeniswa uthi wangeniswa endlini enezimbuzi. Kufanele lokho ligeze eManazaretha. Yosala kuyinsila kuthini. Wangena ngasihlanganise isendi nesendi. Sambizelo zokuba noma ngabambili noma zibe ntathu. Sithi siyogeza icala esaleza esilweni. Wase kubanzima abantwana baNkulunkulu kulobuhlobo. Ngoba umuntu wayesengenile phakathi kwendlunkulu bengonyama nobukhosi bakwaShembe. Sase siyozama ukuvuselela ngoba phela bakhulanga yithina lathi safika bukhona. Kodwa kwasetshenzwa ukuvuselela wona khona phakathi kwakhona abangathandi. Noma ingonyama esivumile khona laba abangathandi. Mina ungangibukise silima mina. Khona wayengathandi obebuka mina efuna lo lahlangothi lwangale. Ebuka mina njengesilimo, hayi mina ngifuna isilimo mina. Unhliziyo ibashumshumi. Ungabe futhi nami mina ngokushiya odakile. Sevumile umdlokombani uthi hayi hambani lobabonisa laba bantu ikhulume kahle nabo.
abasuka ebuhlini awagibela phezulu kwethu lo muntu wayethunyiwe owayethunyiwe ukuthi azolungisa leyo nto wabelwa wagibela phezulu kwethu babuya befundisi bekhathele bathi ufuna inkomo ezu-100 yabona ubaba wakho bakhona bakhonga esangweni ethi ubaba wakho hamba ndodana yongulalela bathini ungafiki ubashaye wena awena ubaba leka uthunyiwe nje ndoda ulalela kuthiwani babuya bengazi bakufika bangithatha lo muntu ufuna inkomo ezu-100 hawu ufuna inkomo ezu-100 yangimusho ngegama lakhe ngibiye ngiyathumela esefike besho bethe uthe ufuna inkomo ezu-100 esebeya kuyingonyama uthele ubumthumile bayede ufuna inkomo ezu-100 yathi ingonyama uyagula lo muntu ngingamnaki nina into efanele nenze nabala ekhaya amanguni nje awu-10 ngiqedile sase sibuza ukuthi bayede amanguni siwathola pho basiwazi thina bathi khona la wathenga khona omunye umlungu sahamba sawathenga lawo manguni sila ekhaya ngawo wasalihlawula lelo cala bangaphelela lapho eNazaretha esengibiza wayede wathi ngiyamfuna lo mfana lo kanhliziyo sengifika uyazi lapha kwadideka abantu ngoba phela ingonyama awuya kuyona hayi iphuma ungafika ngo-8 uzohambe ngo-4 lutho umthetho wakhona lapha esikolweni kodwa mhla kuzofika mina yayikathi igezile ngilindile ingonyama ilokhu ibuye iphumele eminyango ingene endlini ithi kanti akafiki umuntu akamayisa awungase ngiqhamuka ngelo mbhemu wayevele lula isandla ongangezwe lakhe zayibamba naphezulu izandla wathi wena wala ekhaya Mase sibuya ngelinye usuku wasethatha inkabi ngale eyibuyise ibeka la wangihlabisa hayi uthi wangihlabisa kuko ngenze sibayeni phakathi wathi wena wala ekhaya wangicola wangifaka inyongo enyaweni mina-ke ngeke ungihlukanise nale ngonyama engihleli nayo manje umnewethu omncane mina ngimdala noma nguyisi udala phela mina ayedisa ngaleso baqhubeka-ke lo bukhosi obakhiwa ubabamkhulu ngonyama umqwalajuba ngeke noma ngathi uyazama ukubhidliza ngeke kubhidlize koze kubhubhe umhlaba yabona into yathi babamkhulu ngisho isihlahla sangakini la fika aphumula khona babamkhulu namanje sisekhona asishi isihlahla la kwaphumula khona babamkhulu sithela ubusika nehlobo Nethi afika aphumula kulona abasala kulona alisuku la aphumule khona.
Sengiyamtshela kumdlokombani. Ngithi mina sihleli endlini. Ngithi mina bayede. Nangu umntwana umesizulu la. Esawumntwana. Nangu umntwana umesizulu la uthi ufuna ukukhetha inkosi la kuleli sonto lakithi. Uthi wayede hayi phela akayona ingane semdala ukuthi uzizinto ayithanda abasimdala. Esuke enhlizweni yakhe. Hayi ngokuthi usho lo ngokuthini uthi akuqhubeke ubuhlobo. Mina ke mana zathi ngifisa ukuthi nina nibe munye. Into ehlupha umuntu uthi uyakhohlwa ukuthi mhlawumbe la wayezokwenzani. Mawusukhohliwe ongaphuma endlini ekhaya ohlala ekhaya uzobuya ukhumbula ukuthi uzokwenzani bese uyenza la. Asizile uzoba ngikhundla la. Umkhokhela akazwani nomshumayeli. Umshumayeli uyena 14. Uhlangana laphi khona nguNdlunkulu? Umshumayeli uyena 14, umshumayeli senayena u14, senawa 14. Pho yile tata ningazwani nabakhokheli. Uyabona yazini ukuthi ningazwani nabakhokheli. Uma washintsha umnikelo ngokubiza ngemali awulonakela ikhanda lakho. Yazini tata ubuze ngemali ukuthi usubalile wabona usungakulingana. Kuba ubalaka nje kuzola ukuthi umnikelo. Bese iyonakala ke inhliziyo. Badala baNkulunkulu la sinemhlangano emithathu emkhulu. Ekufike kube uJanuwari eNtabeni. Kodwa lo esuvivelayo manje wona omkhulu kunayo yonke. uJulayi. Ngoba unomdedele abawu7. Bonke laba lembili inomdedele owodwa. Julayi wona umhlangano omkhulu. Ebanjeni lamanazela ebuhlini. Wonke umuntu uyafisa ukuya kuJulayi. Kodwa niqale phela niyihlambulule. Ngoba ningayihlambululi sayohlupha phambili. Njengoba ngizosuka la kumsombuluko. Ngifuna emacala. Ake senze nje eNazaretha. Akanye ingabi khona icala elilethwa kumina lomfana ebanjwelele nomfana. Awukho khona amen. Ina kama ujaje amen. Manje seyiko nje. Nanidudula mangithi tjani amen. Ngoba manje masekwenzeka leyo nto. Izithelekela kumina. Zolo lo umfana uthi umfana befanele ngibe ngakuyena. Waphela uselimele phela sebemliba usethi mina befanele ngumfakazele. Ungafakaza kanjani icala ubungekho kulona? Ngiyacela ke bantwana beNkulunkulu ukuthi noma be leyo nto ikhona kodwa ngiyibanjwe inhliziyo.
ngoba masiqhamukile sivele emaphepheni bandla lasebuhlini niyeke-ke nalento madoda ukuthi lona uyoshumela ko-TikTok ningakwazi ukushumela. Amen. Amen. Awukahle wena ungafika udle inyama ithambo usuyaligeza. Ugeze. Hey. Ay. Bese kuba u-October eJudiya iyona-ke le mhlangano ethi ushembe sezohloba kathathu unyaka umunye. Njengoba sonke sihlangene eManazaretha kulo muzi waseLinda silandela izwi lathi la eLinda ila soqala khona mase sivivela ukuyongena kuJulayi. Ila siyovuma khona izono sihlambulukelane. Amen. Sizomusa futhi ushembe ukuba asemukelise ngamunye ngamunye ukhiye wokungena emhlanganweni omkhulu umhlangano kaJulayi. Okufanele singakukhohlwa ukuthi nomubi njengoba siyela naye ukhona uzofuna ukukhipha nina kulokholweni khona naye uzofuna ukukhipha okuzonidukisa ngoba akayithandi into enhle uma waqhamuka into enhle uyalo ungifundela baba. Bani Jakobe 4 verse 7 no 8 yeduka ibusweni yakho
Ngiyabonga abantwana bami. Masithoyile bawusuka ifunda. Ngabe 4 verse 7 no 8. Ngakho thobelani uNkulunkulu. Ngakho thobelani uNkulunkulu. Kepha nimelane noSathane. Kepha nimelane noSathane. Khona uyakubaleka kini. Khona uyakunibalekela. Sondelani kuNkulunkulu. Sondelani kuNkulunkulu. Khona uyakusondela kini. Khona uyakusondela kini. Hlanzani izandla. Hlanzani izandla. Izandla. Nina zulu. Nina zulu. Nihlambulule izinhliziyo. Nina nhliziyo mbili. Nihlambulule izinhliziyo nina banhlliziyo mbili. Ukuba inhliziyo mbili lede ngisho. Ngithi ngikhona la kanti nawe usuno wakho. Inhliziyo yakho inye kodwa inhloso ezimbili. Uthi mina ngiyena, ukhona lo uthi uyena wakho. Konke efana ngayikhohlwa amaNazaretha ngesikhathi uphuma kimi ugeza noma ungagezi uza la esabathini ufike uzobona amaNazaretha uthandelani ukuthi uwe nenqwaba ufuna ngani ukuwa wedwa wona semgudini wakho ubuwedwa nasekwehlulelweni ubuwedwa Mawusukhathele ukuba iNazaretha yaphansi kwami. Hambe ekhaya uyophumula. Mawuthanda, mawuzizwa ukuthi usunomoya. Ungaprofeta. Awungatshela hamba uyovulela ibandla. Usho umkhulilanga uthi manje semawusizwa ukuthi usunomoya okuprofeta, hamba uyovulela ibandla. Futhi mangabe ungazi ukuthi uzobiza ngani ulibize ngegama lomwakho Mawu Queen Victoria uthi Queen Victoria Church elakho ke lelo hayi la uzokuna la eNazaretha lento ifice imi ishime kanje uyabona leli bandla akufuneki uhlande kakhulu Funa uhlande bhayi kakhulu futhi leli bandla akugijinywa umuntu nomuntu akahambe ibanga likalelwe Amen. Oyingwe. Amen. mina njengoba ngiphambi kwenu ngithanda ukuthi ngelinye ilanga singasekho kulo mhlaba lesibonana emhlabeni ozayo Amen. ngiphatheke kabi mina makuthiwa ingane izobika sithi ayi ingane yami ishonile kodwa kuthiwa iyabonakala ihamba kusho lo muntu ufike ngale bamphika ngibe sengibanika ke phela isibusiso kodwa ke ngibone bengabuyi ngibona ukuthi sebevumile abakubamukela Amen. ngoba ushembe kuyo yonke into owugcina Amen.
La kufanele khona ufika vule. La kumnyama khona ufika khanyisa. La kunokufa khona ufika philisa. Nala abantu belimala khona ufika phambisa isandla sakhe bese besinda abantu. Ushembe enye into eManazaretha. Amen. Singamthathi noma kanjani. Mina ngiyena ushemba nangushembe. Ngibuke yini ngibhayizetha abalazi unyazi la. Ekhothi imbe ngeyomini. Bantwana baNkulunkulu Nkosi kusizini kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama215 215 socela umfundisi uMlungwana wasePhumlana sola sihlabele inkosi imbusisi. Nkosi kusibonga kanjani.
Ah!